Rasta nja yami. Awusondele noblatha. Awuzale. Umbala naphi? Noma ngeke ngani. Angithi into eyenzakalayo manje lana ke siku-invasion of privacy la. Ukuthi lana kuyashisa manje ngibuye ngibe ne-BP. BP. Ukusikopha kanjani lesimo ngalesi? Hendrix. Mfethu ngilungise Ubamba kahle nawe uyabona kodwa. Hayi bo. Ukubamba kahle. Wona umncane kanjani at least yena uthe ukuthi mfethu. Ngoba ngimncane, lo ungangitsheli ngani ke ukuthi ngimncane. Ngikushela ungangitsheli ngani ukuthi ngimncane. For the first ukuthi ngiphi imali. Mina ngimthwala wena. La manje ngingashiya wena ngeke yena. Hayi sisawukahle wena. Yini manje? No lucky stick. Ungibukela nge-lucky stick. Kodwa Angithengele iphefumulo kabi wena. Wona bakhokha malini mawuguqwe la kuma-gigs akho? Awungijwayele nje ungibuzele ungibuzele. Bakhokha Nginika imali. Ngikusendele 2000 la uyongcwaba. Ngingakusendela 2000. Sangcwabani? Sangcwaba. Ngithwala kabi. Sayingcwaba Hey, ngithwalela wena. Angithwalela. uyayifuna lento yokustara Hayi nganami lena sisami. Uzoba yilokhuzana nama-maskatiya. street phela mina akwazi. Nawe nje bangathi awusizwa kahle ngeke. Hayi. Eyitha wala mfethu. Ngapheleka. Yizo. Sebezi igama Arameso kaMngwenya mfethu. Siyakwamukela la kwi-invasion of privacy. Ya ngicela nje uyi-introduce utshela ababukela emakhaya ukuthi ubani singakusiza ngani. Mina igama lingise mfethu ngisuka la emndeni Soweto. Yebo. Ngizalana nje nginibalele nje ngiyankulu. Umama sekhaya kasangiphathi kahle. Asangiphathi kahle umuntu nje engathi usishintshile. Ushintshile. Wenze nje. Mangayibekisisa nebhuku. Umuntu engathi uthanda nje ukuhamba. Enza ama-excuses mhlawumbe ngoba mangithi ngiyabhekisisa nje kunento engahle. Usho ukuthi umuntu uhamba shuthi unokushaya ama-outing. Unokwenza ama-outing. Asahlaliseke. Umuntu oshonelwayo nje sibithe kushona u-auntie ekhaya. Uhamba amalong ntontoni. Makhamba nje wanyamalala iviki lonke. Hayibo. Athule noma ngimfonela ifoni angayiphenduli mhlawumbe if ukuthi unyamalele ushona umuntu kumele aphendule phela ifoni. Check ukuthi kuhamba kanjani. Hayi akusiyona umuntu oyenza kanjalo. Mana manje mumbuza uthini mumbuza. Ngibuza hayi suke ngibusy baby uyazi ngisuke Sonto lonke. Hayi khona ngeke. Ayisekho red le flag imaroon. ngikho right. Imaroon. Okay. Hayi khuleka mfethu mawuthi content edalayo mama wrong. La invasion of privacy songthola. So sombiza size lana and then ke obviously sizoboleka amafoni enu siwayise ngale kune atom lapha no Rasta we IT yabo. Ofika unlock amafoni mesibuye si unlocked then you can have access ke mefika lana. Ngabe sizile ngibe ngibone phakathi kwefoni yakhe. Yeah, ngoba thothi uyaphazamiseka nje wena uinvestile kanti umuntu uyadlala yabo. Isikhathi lento so ya. Cha, asimbiza umama siziphezeze. Siyanamukela bafethu kuhlelo lwethu lana usiyathandana. Umfethu ke wasibhalela incwadi lana wasithi cha kunesinqanda mathe sakhe lana indoni yamanzi sibawupete. Umnikazi wenhliziyo sasibona nosohleli la. Ngabe le ndoda yazi le. Ngabe ngiyamazi. Hayi cha phela bese mhlawumbe uyaqoka asifuna kuba nama allegation yabo. So ngicela nje nisiphi ithuba kanjani ke nesicacisela ukuthi nihlangane kanjani niswakuphi senithanda isikhathi kanani iflow yenu. Mina usisi ngihlangana naye ngoba ngiyomuntu othanda entertainment. Endaweni so usisi ngahlangana naye nje ngiyoperform ngelinye ilanga. Uyaperform. Okay. Ngidance So ngihlangana naye ekhaya nabelo. Ngambona ngajabula naye ngoba. Yeah. Okay. Yeah. Ulikhumbula lolo suku. Yini yachaza ngomfethu manihlangana lapha? Indlela ecula ngakhona, indlela performa ngakhona. Sho mecula lapha stage wena lokho gxuma nje uyibonela indoda uthi hayi lo ngihamba naye. Ngikhumbula lelo suku ngancuma impilo yami yonke. Ne. Ashithi wayenza izibuko mina. Ne. Hayi ngiyakuthola nje. So senithanda isikhathi kanani? 6 months. 6 months? Okay, that's not bad. It's almost a year. And so far manithandana nje
ubudlelwane benu buhamba kahle ayikho into enyakazisayo somewhere somehow already smooth sailing sweet water Kumelana kodwa futhi mina ngasho ukuthi nje bekuhamba kahle kodwa ngathi senginokushintsha ngakho khona ukushintsha okukhona ngisajabulanga ngale ndlela ngangijabule ngayo seqala ukushintsha yeah oh yeah amafoni yeah so yabona ngoba shooter nje senzela ukuthi amafoni engaphazamisi phela manje abuya ring during i-interview so ngingayifaka ku-flight mode. uyabona inka flight mode kunento eyenzayo ivele iphazamisa i-network ne-signal sami lapha uzoza nje kukhalothi oh yakho na kanjani yami yabona siya Ngiyasayo kodwa angithandi. khuleka ku-safe i-safe yeah kahle bekumele i-process bekumele senze sasemnyango kahle kahle yabo manje ukuthi sesiphuthuma uzoshutha yabo yeah so Scam rekho. khulekana ngizothola back amafonini benisasitshela ke ngokuthi beniperforma lapha umfethu wachaza stage relationship ayinyakaziseki yabo so saselapho ke ubusaza nendaba mfethu kuhamba kahle hey akusambi kahle angakutshela naye unokuhamba nohamba eside ngisho nje kule inyanga eziphuma kuzo nje uyashonelwa ugogo yeah landela shonelwa awu ahamba isikhathi eside uma ngimfonela ifoni kayibambi manje ngitext WhatsApp uyaba online kodwa mina mangiqala ngitext uba offline yazi lo GP WhatsApp lo wenza iweekend lezabo yeah sis Manje iphutha lami ukuthi ngiyashonela. cha akulona phela iphutha zibuhlungu impela Ukuthi kuba kushona kusho ukuthi kithi nami kungashona. ngikhuluma ngokuthi ngitext ku WhatsApp ube online ungangiphenduli Uvela kuphela idatha mhlawumbe. idatha, angikuthengeli idatha emakhaya injani. angikuthengele idatha ngikuthumelela idatha njalo idatha futhi Usolokoloda, mawuthumela kuphela namhlanje idatha idatha eliningi lelo isikolodo ngihlala ngibhadala isikolodo zami uhlale enyamalala njalo nje uyashonelwa nje Shuthi mina ngingancwabi ke abantu bakithi manje ngikade yena ngibabisise. No. Ngamthi into eba inkinga lana umfethu uthi yena into emshayayo ukuthi unyamalala isonto lonke uya-understand ukuba busy but manje ke just ukubuya back uthi awekuse yeah bengibusy but i-update yeah Mina omdala lapha. Mina ngibheka ukuthi ukuhamba kanjani esifeni. So angisitholi isikhathi sokuthi ngibambe ifoni. Ngibhizi ngiprepare ukudla ngalapha. manje musuyolala awusakhumbula ukuthi hayi phela kunomuntu engihlekisana naye Ngiye sometimes ngithi good night uthola ukuthi asishayisana yena offline. kahle uyakhumbula ngifonela umamncane wakho ngize ngimbuza ukuthi ukhona bekuwumncwabo ubhuti ngifonela yena akaphendula ifoni sithi mamncane ukuphi lo muntu hayi azange afike la hayibo mamncane kade angcwabi hayibo asingcwabanga nje sisishonelwe nini hawu Udlala ngoma mncane ngithi yamazi ukuthi akakuthandi. ayikho nje lonto So indlela yokusahlukanisa. Uyazi ngize ngibhalele la efamily yakithi abakuthandi. seswami yabona Bezama leyo nto ukuthi vele asixabanise. ngathi neyimbobo kakhulu le story yabo kodwa ke ngoba ngathi kuningi asike sikwehlise Rasta nja yami awusondele noplatha awuzale yeah ngayibona ifoni yakho nje yona ukunika nje le awubambelana wena bamba le umbalana phela Noma ngekama. angithi into eyenzakalayo manje lana ke siku-invasion of privacy la Ngikuthi lana kuyashisa manje ngibuye ngibe ne-BP. BP Rasta nisitholela amanzi ngapho nganyukelwa u-BP bengisasho ukuthi lena i-invasion of privacy uyabo so into eyenzakalayo ikabe yami laphana ivula amafoni yabo ivula amafoni inkabi yami ngivula amafoni then you have access ukuthi Angasiza ifoni yami yona engasiza. Mina angimthembi ngathi nenza lezi zinto zabo King Ginger. cha into eyenzakalayo lana wena amafoni asevuliwe umfana wakithi lapha uRasta usewavulile Manje amafoni ifoni yami angashongo kimi. angithi phela ngoba ngisho ukuthi invasion of privacy shoot wena useyesukubele ukuthi ubheke ukuthi Telefoni yami. imaphi Ngithi mina. la iphone la ungabheka la iphone Izinto engizikhuluma nabangani bami la okungamela zazi. hayi ngeke ngene kubangani bakho bheka lapho na mfethu
ukuthi bhala inhliziyo noma ubhala I love you lapho. Noma ubhala I miss you nje nawe ungabhala la Sisonke. Hayibo ubani ke lo? Engala. Noma ngiyibhekile. Ubani uvusana? Ubani? Ubani uvusi? Uvusi. Nangu. Uvu. Ubani uvusi? Nakya. Ipentshisi eliphelele la. Hey. Yabona no view. Ubani uvusi? No view once belandelana nkabe yami. Ukuthi Ama view once awu10. Yini lebisanda Ngithandana uvusi nangu I love you nje la ubhalile. cha uNonkululeko type lapho angithi uyazi ulahlekelwe ifoni. Hayibo Bese njalo. ukusebenzise yami. uNonkululeko. Usungeslim. Umnganami. Usungeslim. Musa nje ungeslim. Mana- Wena type kanje nami ungitypela kanje. Ngiyakwazi indlela owenza Mina ngayo. noNonkululeko Ubani sabanga. uvusi? Uthi last night. Siza ngendlela efanayo. Uthi last night ubuyisilwane buka mfethu. Hayibo. Isilwane kuphi? Shuthi wena uyalalana nje nalovusi wena. Ngitshela ngakho into engekho. Hayibo. Uyangijwayela ke wena. No, sis, okay sis, kulungile. Uvusi ubasi, thatha usibeke uvusi. Lo nibe yilwane. Uvusi umntwana noNkululeko. Eh. So uya afaka ama message. Usihamba manga Manje angithi uNonkululeko ngithi akanayo ifoni. Nasi isithombe. Isithombe ninonke ke lena uqamele. Qamele sifubeni phela manje. Let's la ifoni yakho le. Mina ngifuna ukungibona isithombe la uqamele mina. Ukuthi ke ube Okusala uzongikela ukuchukela uzongikela. Hayibo, ngisasho ngikhuluma indaba yale la buk. omunye umuntu mosla. Shuthi wena uloku se next door. Usikhipha lana ubalo umjida la. Mfethu lo mjitha se next door lo Hendrix mfethu. Uloku se next door. Manje usehendes ngoba naye ngathi Kanti awungcwabi nje wena. Ngikwazi uyongcwaba wena use next door. Mana manje uHendrix ngoba ebambisa inqa kanjena yena ithini ke? Wena ngijwayela wena. Bu, hey wasikhwaphuna mfa. Ukusikhwaphuna kanjani lesinqa lesi? uHendrix. Mfethu uloku ngitshela ukuthi Phela ukubamba kahle na uyabona kodwa. Hayibo. Ukubamba kahle. Bona wena umncane kanjani at least yena uthe ukuthi mfethu. Ngoba ngimncane. Lo ungangitsheli ngani ke ukuthi ngimncane. Ngikushela ungangitsheli ngani ukuthi ngimncane. Uyangijwayela wena. Lolo Uyangijwayela wena. Yazi mfethu lo muntu ngilonke ngimthumelela imali mfethu ngimzobusizwe ukuthi ushonelwe mfethu. Shonelwe uantu wakhe emkhonze kakhulu. Mana so umnika imali ukuthi ahambe yo. Ngilonke ngithumela enye imali. Mana mfethu manje lo Hendrix lo obamba ujeqe kanjena mfethu. Mfethu Hendrix mfethu lo next door mfethu ikula. Ikula mfethu elithengisayo lapha next door. Awuyangijwayela wena. Thana kodwa liyanginika. Katha nekula nje. Angikunika nje mina. Ngikuthumelele u2005 lapha. Hayi imali ehlingana nale. Angikuthumelela ngo2000. Khumbula mina nginengane mfethu eziwu3. Athi ugcwalisa ibox ugcwalisa uHendrix lapha. Akakuniki imali ngoba ngifuna imali uhleli nayo. Bafu nginengane mina yes. Kahle hlona ngazi ufuna nendaba enzeni bese ngizokutshela ngoba uyayifaka uyabona? Mina nginengane ezintathu. Ngiyoqala namakwele amancane. Musu ukufaka izingane baba bazi support lengane lezi ngizinganika imali ingane zakho nje wena. Musu Noma ngathiwa bayayisapota kodwa kuningi okudingakala yabona njengamanje kufuneka impahla zeChristmas. Angikuthengi konke lokho ukuthi ngikuyenza konke ngimenzela yonke into lo muntu lo. Athi wenza konke eshesigqokisa Small Street. Mana siswami Ngeke ngikuthola Small Street nje. manje my friend yena lezi wini wenzani yini leyo ithola kuyo ngayithola kumfethu. Ngithola yena mfethu. Okunika imali. Namanje nje yabona emakhaya. Ngiyakha. My friend. Wakho my friend, wakho ngemali yami wena. Yiphi? Musu kungiqhathi. Ngidla yonke ngale my friend onuka ikwapha lo. 1.5 wakhaya. Imanga ngifuna le zaba bayishisa lapha emakuleni. Ngibuza ukuthi unuka kanjani. Kodwa ngiyakusengela iperfume mina nowakahle. Lucky stick, unuka lucky stick wena. Yisho ukuthi uhleze uchitha isikhathi. Uchitha isikhathi la ne wayigcina ibanga. Ngisamfunela iminyaka. Uyangijwayela wena. Mana ke yini pink siswami? Wow. Uyangijwayela wena. No Hendrix. Yini pink? Uzoyihlaza wena. Uyangijwayela. Usazama usipho lapha nama MQ la next door. For the first ukuthi ngiphi imali. Nina ngijwayela no Hendrix. Namanje ngingashiya wena ngiyekuyena. Hayi sisawu kahle wena. Yini manje? No lucky stick. Unginukela nge lucky stick. Kodwa uyayenza. Angithengele iperfume ethura kabi wena. Bona bakhokha malini mawubhukhiwe la kuma gigs akho? Awungijwayele nje ungibuze lo nto ongibuza. Ngihlala nginike imali. Ngakusendela 2000 la uyongcwaba. Ngakusendela ngo2000. Ngingcwabe. Sanqwaba. Ngijwayela kabi wena. Sayingcwaba kwale. Hey, ngijwayela wena. Angijwayela wena. Mani Ngishake lo. imabafu mana. Ngijwayela wena. Asehle umoya.
Asehlisa umoya, asehlisa umoya. Siswami ngokubuza lo 200 lo bafaka kuneza wona uma ukuthi bekungancatshwa ngempela wenzeni? Ngizophahlaza kwale phone engithengele yona ngijwayele. Nefoni ethengwa wena? Ithengwa mina. Ah, sister. Mawuphuhlaza yangiphahlaza yakho. Mana ngoba Angeke msakhe phone mangena phone. Kwenze lokho. Kwenze lokho. Phahla sibone thina mse. imani wo imani phela ngingakwebhani mana lo muntu lona phela ngathi uyakwenzela izinto ukuthi unike imali uthengele ifoni kanti Ayikho enough. hawu siswa Idingo zami ziningi. Nogogo uyagula emakhaya. No, mamele last time uniketha iningi kanti uHendrix ukunika time. Le Ama-voucher mhlawumbe ama-voucher Lengifonela ngayo. Bona uyakubhekela i-time ngifonele ngayo. Mina mangithengele ngisebenzisa ifone. ingene ngqo Ama-voucher uwathenga kanjani ama-voucher ngimsendele time engako. malini Mfethu ama-10 rand, ama-20 rand. Amaningi. Understand akadlali no-Hollywood nje lo. hey my friend Semfundise no-Hollywood ama-OTT ongathola lapha ephaketheni. ukabi sponsor Yakhumbula ngikhipha Kanye imali ka-Hendrix. Ile mali kangiwine ngevosha ka-Henry Sipha. Ngenaphi mina lokho? Kodwa Ngimthola kabono lo-Hendrix wena. usinalamagiga akho nje akusemagiga 10 uperform eTavern hawu Asifethu. nahlanganisa aveni nina pho ngistripper nokwenza wangekisa leyo nto yokustripper Azange ngijothi uyi-dancer. Ngiperfect tavern ngihambe ngiyodla wena bengizostriphela eTavern Ney'ngane zakho. mina ngistripper eTavern Ney'ngane zakho. Emaclubini Ukuthi wabuyelana no-Hendrix. Ubuye la unuka ama-lucky stick. alimnandi liphi ngiyakutshela Cha ngijwayela. lihlukile nje siswa Sek. uzongenzani Uyangijwayela wena. musukuthenga parafini phela Ngijwayela wena. uyabona usumncane njani ngakuba Uyabona ke mfethu mase bathi sishaya abafazi. Nambona ungidelela kanjalo lo muntu. hayi ngodlama mfethu bayodlama ngaliphasi mina Uyangijwayela wena. uyangikhombha Awungizwa kahle. ngimdala kunawe wena Usuzogabisa ngokuthi umdala wena. ngimdala kunawe Uyangijwayela wena. anime bafethu bathi ngisikhombe ngimdala nakini mana ke mina niyangidida usisere mdala kunawe Yini? hawu ni kakhulu noma kancane Nje u3 years nje ungasho lutho. okay manje ke into engifuna ukuyizwa mina siswami nangu bafisa umncane mfethu Ngiyamthanda mfethu ingakho nje ngibhalele la. so sakuncane mfethu yabo ingakho Ufuna abe right. hayi ngobelwana nawe manje nawe ke phela lokho uthela parafini ke manje phela manje umuntu umzizwa ubhlungu nje lapho isilonda uyasihlekihla Ngitholele kukuyalena. uyayibona lento le so mina ngifuna ukwazi ngithole ngiyale nale imaphela asiyeke leyo shuthi vele le mpilo engiyiphilayo ngeke azangishintsha Hayi mhlophe nje ngithatha bayasho ibhola nje nabantu abadala eground. bathi Ngathatha ibhola ngiyekuyitshintsha ngalifaka ngekhala ngayo mimi selushintsha kodwa ngashintsha so lokho mina ngifuna ukwazi ithini into yakho umfethu uyamthanda yena ku-right because uyawazi abafana abancane baligijimisa-ke igazi so yeah. Wangitshela kanje. Hendrix wonke. yena uyangigijimisa igazi-ke phela uhendris untanga wami nje akubi mnani ngaleyo ndlela Udaba yile la isibashisayo lapha. labancane bathini ngaleli gama lesilungu ba-adventurous yabona bayeza nento Adventurous baphelele lapha emuva kulela backroom lela lamakulu ungangitshela. ngisho wena u-adventurous isilima awusafuna ukunconywa Ngijwayela wena. lesilima lesi imake so wena ufuna ukuya ku-adventure uye ku-Hendrix yazi uHendris yena yini into angisiza ngayo imali Yeah. ngoba ngisho ukuthi mina kuney'ngane eziwu-3 so awumthanda uHendrix uyangisiza ngemali yabona awumthandi na kodwa nje nawe uyinto ehlukile ngoba nakuphela yena upink lo umnyama uyabona Ngimangale nje kuhlale kunekati nje lapha ejardini lizobiza wena. Thunyelwa. ikati elinjani brave Kona ikati elimhlophe mfethu lapha suka ka-Hendrix mangale ukuthi lifunani la. Mina ngihleka wena. lithunyiwe lelo kati Lithunyelwa lizobiza lo. liyangazi Khani ngicela njalo. ngitshela nobakwalo liyangazi Mangale ngithi engana ekutha kanje abamfonele nokumfonela bayazula eduzane. Thumela ikati. olena thathe ise Ngangijwayela wena. i-next door manje sisi uthini kodwa ikwalibona phi nawe ikati elithunywayo nisuke nizile nje ngoba niyangazi but hayi ukuthi lithunywa Mfethu mangihlezi ngiyitshela mfethu ukuthi lo muntu uhlala nokuthi stick mfethu nje angishisi. uyibuza ukuthi kanti la Ibuya phela kisti. wenze njani Utshebe ngani. Wena Hendrix ngijwayela mina. nqese baba uHendrix yena noma ngithi boy lamase ngithe baba Uyangidelela ke. nasi Yabona uyangidelela ke. ngithanda ngikhombi ngimdala kunawe
Anikahle bafethu, anikahle, Uzomela lento yenzayo wena. anehlisa umoya nobabili. Sizophuma la ungadakwa yonke lento le. Sophuma la wena. Mana phela bafu. Imani phela, imani. Into ongayazi ngami. Wena usenanda okuhlala wena. Ngi-dangerous ngami. Wena usenanda okuhlala wena. Ungadide ukuthi uhlele ungibone ngisimayile. Wena ongafi ushiye mina. Bafethu, yabona angiyithandi le direction sesibheke kuyo manje. Ngoba sesikhuluma ngo-danger khapha kanti sifuna ukulungisa nayo into la. Nilithanela ngoba niyathandana nina. Angithi. So Ethandana nobani uyaphapha nje lo. no, angiphuza khona lokho-ke nje. Muzukufaka uparafini emlilweni. Sifuna ukulungisa la. Uyayibona le nto la. Umfethu uyakuthanda. Ngimdala ngingayezongibukisa ngezwe nje. Uthi uyamthanda nawe angithi. Yeah, yona ngigijimisa igazi shayini. For lokho ngeke ngiyi. Ngayimosha ngokuthanda strip. Stripper sami, dancer strip. Sakazi. Ngiyangijwayela wena. Kodwa ngikuphi kamnandi dog style. Uzu scream. Hawu. Wona manje Uzu scream, uzu shaya isinge. Uthi do it baby, come on. Mangithi mina no Hendrix. Yona inkinga mina no Hendrix. Hayi bo kanti ufuna ukuzimnandi wedwa Mina no hayi. Hendrix sishaya isibuni esisodwa. Wangishayela wedwa mfethu. Hayi ungayenzi leyo nto leyo. Mfethu. Bathi ngimnika yonke into mfethu lo muntu. Ne, yena unika nomba. Uyoshayisa uHendrix. Ujeqe. Yo. Uyanti sivela ka perform njengawe ngiqoqele sana sami ungaphatheki kabuhlungu. Uyanti nje uthi 2 minutes bese uyachama so nje Ubafu ya performance. yayi powerful shape ungakubona kuncane lokho ayi powerful ngeke ngimeke lo Usukhuluma ngathi wena ungijwayela wena. Angijwayela wena. Bungayoshayisa uHendrix le kunjalo. Bafu. At least kune positive lana mfethu. Bathi awushaya. Shawusho ngimshaya uHendrix. Nelaki stick. owemali futhi leyo mali Uzophuca yonke into engikuthengela. leyo mali ngasisa Le telephone nami. Ngijwayela kabona. Ngizoyiblocka le phone ithengwe yimina le phone le. Ngizoyiblocka nje le phone. Ngijwayela kabona. Ngisamile. uthathe nge-ID yami ngakuyela ngiyoyiclaima ngisilahlekile Islima. Anime bafethu. Mina ngisamile ekuthenini lento engalunga le. uHendrix swami mina angazi mhlambe uma ngoba sekuphuma iqiniso manje. Ungamyeka. uthi ubafo maye nganginikeza lo 5000 enginikeza uHendrix ngenyanga phezulu kwalo 1.5 akunikeza Uthatha apha ngigigi nje njalo. kungabalance Ngabhala. ngingameka cause yena shembafo shayimaya ngifuna ungasho hayi wenze ibhuku ke ngimeke nje lo Ngijwayela uHendrix nawe wenze ibuka nje. Futhi uyena uhlala yenze ibuka ngoba uhlala unika ilakhi stick. Mana ke bafo. So kodwa ngeke ngibuye ngikuncishe yini ngoba ngisingibuya kuHendrix ngigeze yazi ibusuku ibhlungu kanjani into yami nginyamezele nje ukuthi nginikeze wena futhi ubusuku Ngingangani ngamanye amalanga futhi silala njalo. Silala njalo nje. Kodwa lo unokufika lo angasafuna ukulala lo. ema unokuphuma kuHendrix akade ekulokhuzana lapha ne. Bese ngigeza amanzi abandayo mfethu ngitshela ukuthi isuke ibhlungu kabi into yami kodwa ngendaba yokuthi ngizama kum-accommodate ukuthi angaphatheki kabi Ayisekho into ezolunga la. hayi Sekubolile lokho, ubolile wena. Ubolile wena. Ilabangani bakho. Labangani bakho ubolile wena. mina into engiyibonayo sana sami sichatholo Mina ngitshela ukuthi umngani wakho ujola nalo Hendrix la. Asambe, Angifune kuhamba nawe angabi nawe. Angabi nawe. uthandayo mfethu Yini kuHendrix? Noshisi like stick le. Ngijwala kabi. wona uyangithanda wena akho lowo yakhona Utomdala ngisho ngathi ngithole ngishaya uma nonsofu indoda ngeke Angifuni lo. uyisho kimina lento yes masiphuma nje la Uyothola impahla zakho le ngaphandle wena. Ngiyozibeka lapha kuHendrix. ngizokunikeza address but wami yes uzosheka 30 minutes ubone ukuthi zobe ngikhiphe So kesibone. lo akekho umfuso ngami dog style Ungezwa. ngiyakutshela ngeke azangishiye for that Dake le khipho nazo. ngiyayithemba Ngijwala. hayi bafo. Mina ngiyazi le ndaba yeni le uma kunjena ngambe. Kodwa mangisayibona indlela nalo. Kusile lo. Siphela wonke umuntu lo. angisuphele lonke umuntu Sokathi ngisuphele phela isibuni no sakho sodwa lesibhebhe ngijwala kabona. esakho nje uyenza isiphela ngisuke ngini yeah iloko nje ukuthi siyasizana yilento abathi you scratch my back I scratch yours yabona Scratch my back uyongcwaba. Kanti se next door iviki lonke. Ayisho limnandi ke kaHendrix. Shisa kamnandi le lucky stick
alikho mnandi kodwa Fusek. Ungijwayela kabi wena. hawu Singihambe lapha edala ngiyabonga nje futhi ngijwayela. Mfowethu. Ngijwayela kabi wena. ungilinde endlini. Sis, yazi udlala ngomlilo. Uyayinziwa lento yenzayo. Yiphi yana baba? Leyo yenzayo ugcona umfethu kanjena umbhanqa noma friend. Hawu. And inkinga phela manje awukhombisi ukuyis. Kodwa manje phela ukhombisa ukuyisola ngayo yonke lento lena ukuthi umfethu enze njani. Ngoba phela manje indlela abukeka ngayo naye yabo ukuthi izwe lizothini. Ngizomxolisa lama ngifike endlini. Kawa. Ngomxolisa. Akwadisi yami. Hayi, nginifisela inhlanhla sesiwami. Ngathi ngayilungisa ngempela le ndaba yenu. Kanti wena bevela kuthathe vision nawe ngoba ungathi uyinkinga or nawe uyayifuna le dogstar enqayo. Hayi ngangami lena sisiwami. Ezoba yilokhuzana amaclima sikhathiye. Aniyibambe. Lelokhuzana yenze. Aniyibambe. Ungabobhilisa into zakho. Kanti ngizwami ngizolungisa mina, ngizolungisa. Usuyabhilisa. Because uyambona manje uphatheka kabuhlungu kanjani. Inganxa yakho ningaganga wena. Kodwa ayikho inkinga ngizokwazi ukuthi ngimsothe out. Yamazi ukuthi uthentaphi. Yeah, ngiyalazi ibhathani menza be right. Ngiyabuzwa masisona. Straight up phela mina I've got. Yabona? Nawe nje bangathi awuzizwa kahle ngeke. Hayi, mina ngibongile umntakama. Ngibongile. Shimi kunjalo. Kodwa ngabisiya. Hey, Rasta kunocheck khona. Babukele emakhaya. Yeah. Niyibonele nizwele. Umfowethu uthiwa ngiyalazi ibhathini ngizolithinta kunendlela engimphakela ngayo. Ngimphakela ubafaka iphiki leyo ukuthi umphakele impela kodwa manje ukhala ngokuthi ngathi isikwa sakhe khona usidlayo ngapha next door. Usifica sesu-half. Yilento emlimazayo umfowethu. Hayi, angiyazi lento le. Kodwa ke niyalazi udaba ngoba nje singinitshela mina. Uma kukhona wrong enudalayo lapho. Mina ngithi yeka kusase manje ngoba safika ni10. Mina ngi1. Siyanilanda. Siyanislice. Bethu Rasta we-IT kana. Yekani uganga bafethu. Siyabonga for ukubukela. Nenze sure ukuthi niya like na comment and share subscribe nisitshela ukuthi ithiwani indaba le. Check kuhayisa abantu bafethu. Check kwahlanyisa. It has been yours truly handsome Hankeni Aramis ungwaye umntemani umbamba lonyezi ngambili. Uze khako nina aka Mr Content yalazi udaba because I'm serving you guys while hot. Danko means thank you sengihambe njenge shades.